Loze enze kanjalo. Inkulumo yami namhlanje ithi asifani singabantu futhi angeke siphumele ngokufanana. Singabantu emhlabeni siphiwe iziphiwo ezahlukahlukene. Kunomuntu onenkinga njengamanje umbukelo khona ekhaya ngithi kuye akangasuyibulala futhi angacabanga ukuthatha i-decision embi. Ngikhona mina ngumthandazi, ungangibikela inkinga yakho obhekana nayo njengamanje ngikhulekele ngiyithandazele. Kunemuntu othi mayedibene nenkinga phezu kwamandla embisa buhlungu kakhulu aswele ukuthi angakhuluma nobani. Omunye azagcina ayibulala because akukho umuntu akhonile ukukhuluma naye. Omunye athi ngokukhuluma nomunye umuntu bese kuthi lento seyaphuma kuye, and lokutshela umuntu akusho ukuthi mhlawumbe uhluphekile noma kanjani. Lokho umtshela kwakho indlela osuke ufuna ukuthi hamula ngayo. Kufana nomuntu mathi ngicela ungiboleke i-50 rand, akusho le mali usuke sehluphekileni ude lo mzuzu lo asuke ayiboleka ngawo kuwo. Ungasebenza ube nemali, ngaba nemali ebhenki engange-1,000,000 keje mhlawumbe kumuntu uboleke i-100 rand because ufuna ukugibela uye edrobheni because imali ayihlezi imali ilenga kumuntu. So ngithi amagama impilo yakho noma ke izimo obhekana nazo ungayishare nabanye abantu. Singaka nje singaka asikakhuli kahle sonke yabona bakhona emakhaya. Kukhona ubuhlungu esindlule kubo futhi kukhona amaphutha esindlule kuwo, kodwa uma into uphokophele ukuyenza igcine yenzekile futhi nangabe unento uNkulunkulu afika ayitshala kuwe ukuthi wena uyophila kanje uyokhula kanje futhi end of the end wena uyophumelela nabantu bayakubona ukuthi ungumuntu ongazi ukuthi uyisihlupheki or nje umuntu ongathi uyofa unje. Uma uNkulunkulu kunelena ayidwebile le line ayijikiswa ngumuntu. Bese kuthi ke abantu abanezinto abaphuzo noNkulunkulu nabakubo babese badlala ngeziphiwo zabo. Omunye enze ngathi uyahlukumezwa noma uyahlukumezeka. Omunye ayihlukumezela ngendlela enza ngayo izinto agcine vele angaphumelanga mbukelo khona ekhaya. Umuntu abe nemali but imali ayisebenzise dlapha imali. Ngithemba ukuthi abalala bakhona emakhaya bangizisa kahle kahle. Ngingumuntu osenza ngesintu ke nangesithunywa futhi ngiyakhuleka kakhulu ngumthandazi, but indlela yami engisebenza ngayo mina ngangena ngamanzi, ngangena ngesithunywa. Isikhwama anginaso, angizange futhi ngakuthwasa. Uma unesithunywa sukuma ulungise ngendlela efanele. Uma kunedlozi sukuma ulungise ngendlela efanele. Lindela ke ilanga elizayo manje ama-hour azayo sobe sikhuluma ngokuthi umuntu onesithunywa umbona ngani, isithunywa sekuhlukumeza kanjani empilweni yakho. Uma ungasinaki senza ini, uma ungasinaki, uma ususinakile futhi nakhona senza ini. Nako kwakho ke ngigcine ngakho njengomprofeti njengoDlamini umthandazi. Ngiyakhuleka, ngiyathandaza, ngiyayibonga into enenza ubabule bakhona emakhaya. Niyakhomenta futhi niyabona, niyabhala lekubhanako ngoba umuntu ngabantu abaningi sebayangazi South Africa wonke umhlaba wonke jikelele. Nangichama kubanye bavule amafumu athi nguyilo Dlamini umthandazi lo. Ngimuntu ongenakhulu ke emanzini okhulekayo uthandazayo. uNkulunkulu amandla egameni lakho Jehova namandla ngongcwele emoyeni wenkazimulo emoyeni wokuphila. Sikhulekela ukukhanya kumbuyelo khona ekhaya, kuvuleke yonke iminyango evalekile, kusuke amademons sathane ezimo, kuvuleke inhlanhla, kube khona ukukhanya egameni likaJesu sephakade. Haleluya. Uma ngibukele khona ekhaya ukholela lo mkhuleko ngwenzako isho uthi amen. Ngeke ngwenze ube umuntu. uNkulunkulu nje 2 seconds usuzwile ukuthi ngithini, noma kuthiwa futhi angikhulekanga. uNkulunkulu uyakhona ukubona, uNkulunkulu ubona ngale, asa continue ukubona khona. Abaziyo bathi ubona ngale